sodlalela intombi ezimbili esayiqoka ohlelweni usike ngengoma sisizwa ngabalaleli eyodwa iphume dududu bese kuthi ke enye iphumelena ke eZululand sizoyidlalela ke indishi namhlanje ikhona insizwa namagoso siwabonile afikile kusenabantu abaningi phela bazofika into esiyilindele ke yikho ukuthi ke sizodlala vele imali indishi vele imali. Nyono maphiko ayaphephezele njengophephela uphephula konke uchaba indawo yendini. Nyono endize emaqede kwaphebezeka konke okubi somaqhuzu oqhuzule konke ukuzama ukumqhuzula eqhakazeni kwakhe. Ndlonjo wezinyoni efukamela umhlaba wonke ngenhlansi yothando, inhlansi ehlokomalise enkundla zonke. Indaba zabantu zimbeka kabi zimqhelisa wangagqiza qhakala waqhakazisa umhlaba. Indlovu evele kwavevezela izingwe nezingonyama, madoda yamkhothamela sikhondla khondlo ovukuze eThekwini kwaye kwazamazama nakwamhlaba uyalingana. Miyabu wezifundise ezinhle emhlabeni zalingana. Izibongo zoKhozi FM sizibhalelwe nguNomvelo Mla. uKhozi FM luhamba phambili. Bezosinikele ushilo impela usithembisile wathi usiphathele amaguqa amabili negrosa ngaphezulu angazi nani nokudla kuzobe kudliwa nje ngekho zokuphuma umlomo umhlophe angithi kunjalo mfowethu kumnandi kakhulu lapha ke emsakazweni uKhozi FM nakuba ke sesilapha ke kuKhozi FM TV siyakuthembisa ke mlaleli nombukeli woKhozi FM TV ukuthi kuzoba mnandi kakhulu ngendlela eyisimanga sodlalela intombi ezimbili esayiqoka ohlelweni usike ngengoma sisizwa ngabalaleli eyodwa iphume dududu bese kuthi ke enye iphumelena ke eZululand sizoyidlalela ke indishi namhlanje ikhona insizwa namagoso siwabonile afikile kusenabantu abaningi phela bazofika into esiyilindele ke yikho ukuthi ke sizodlala vele imali indishi vele imali. Kunjalo nina bekayishana mkamenzi yaphuza umlaza ngameva umzukulanyona khupha lo hlalani nathi kanjena ke kuningi okuzayo. Ngishilo ngathi uyeza umhlonishwa wethu bengangabona ngiyazibonela nje indlela isimo sesingakhona njengamanje ngicela nje ngenhlonipho enkulu sisukume nje kanye ngokumhlonipha bese siphinda sihlala phansi njengoba nibona nje siyabonga
ngicela niphinde nihlale phansi befuna nje simukele ngendlela okuyiyona yona sizoshaya indishi namhlanje ithandwazana angithi ngishilo athi sojabula nasenthula ngitheni mina ngithema ngene uhlonishwa Mthula sizojabula namhlanje angithi yebo nikhuleka umhlonishwa wethu kwezobuciko nje akanankinga ukhuleke kabi niyangizwani uyangithanda ufuna ukubona njabula ngoba ngizomfika kanje uzocathi khona into esiyenzile kimi Mlalelo Ukhozi FM ulalele uhleli nathi kanjena emsakazweni omkhulukazi Ukhozi olumaphiko phiko ulalela uhlelo olukhulukazi usigiya ngengoma sishaya indishi ke namhlanje ohlelweni namhlanje mlaleli sishayela ke nazi intokazi ezimbili usinenhlanhla wakagcwenza wale edududu ne uyabona ke intokazi le iphuma lapha ngaphansi kagogo umkhize unomehlo wakhe uyabona ke intokazi le ineminyaka e31 mashuma mathathu nanye ayikazi iye emhlangeni kodwa iphethe kahle kodwa iphethe kahle akazi uthinta umhlanga ngesandla kodwa iphethe kahle iyahlolwa kuyinto enhleke leyo namhlanje sinaye uphethe bani lapha kunentokazi lapha ke siyazi sibonile emlaleli ukuthi ke isasasa onomehlo bethumela izintombi sathatha ke olalisibili ke okungikhanyisile zungu una 21 yena wakanongoma le ematheni isigodi siyabonga kakhulu kulezi zintombi lezi ke bakwethu ngiyacabanga ukuthi ke akesiqhubeke ngiyensizwa lapha engathi iphethe microphone ake sizwe ukuthi siphathele liyankableyana fihla makoti ngizwile bethu yeza fihla makoti bahamshayela utelefoni awukhoza mawisa yine kwathi ngihambe uyapi buya kwathi ngihambe uyapi buya imali umsakazi okwaduma kuthi usihlalo wamahlabathi wesiqaqa samahlabathi nonongoma uthi uyacimelise izingane ngo200 ingane ngayinye ezandleni bakwethu awu fihla makoti awusuka madoda insizwa ngiyakutshela wena uyabona uba amehla aphathelwana sothole ngabe sikhuluma okunye insizwa le lalela ukuthi obakhona ujama angikwazi ukukhululeka awuzweka nanga umkhulu uphethe microphone asiza ukuthi umkhulu uthini ingathi iqala igqilazi Ukhozini isiphakathi kwaGudluza ungane ngizobengelela isihlalo sonke saseNdlunkulu ngibingelela amakhosi ngibingelele ominister wethu abakhona njengalapha uminister wethu ukhawula ngoba umphathiswa wazo lozobuciko ngiyambingelela ngithi kuhle kakhulu uyisibonile sehlole ukuthi makuhlangana izinto zesinto ebekhona njengomphathiswa osiphathele imali zethu zakwa Art and Culture bese ngiphinde futhi ngibonga kakhulu kuKhozi FM uKhozi FM lento eniyenzayo ukuqhakambisa amasiko akithi thina kwaZulu ukuthi ingane sikhuthaza ingane ngoba lezi ingane nezesilo lezi ingane ezamakhosi lezi ingane ukuthi ziphathe kahle zigqugquzele ngibonge kakhulu ukuthi uNkulunkulu ngicele nje ukuthi ubaba uNyazi lezulu anibusise ngoba kusona esami isibusiso bese ngiphinde futhi
ngikhona insizwa ophakela umthakathi ngihamba nomabalabala ingonyama endala bese ngibingelela nje zonke insizwe lapha nama TLB nezingane ezincane ngiyibingelela nomfokalanga ke ngiyambingelela nomdonso zingane zami ekobingelela nazakhulela ke ngogudluza ungane ezakugudluza ungane lezi zingane ngizobese ke ngisukuma ke nazi insizwa lezi sisazobingelela sisazobingelela njengegama lentombi yokhozi asibonga mkhulu sisazobingelela awukhoza mawisa hinde yenzani ngiyabona lapha umkhulu ungathi uphose malini mkhulu ayibalo yakugudluza ungena ayibaleki mkhulu mabona nguphose malini angisabonanga kahle ayibalo uyasho ayibalo angithi wena nkabi yami ngithi uyabona njengoba kukhona ubingelela ngisazobingelela ngoba kukhona ubingelela ngisazobingelela angazi ngoba khona insizwe engimanga namhlanje yona libonene yona nje eshone nayo awuzwe madoda kunensizwa futhi la esivakashele futhi insizwa uphakela umthakathi siyazi ngempela lenkabi lena eyinsizweni ezincane ikhulisa insizwa lapha kuyayikhuza insizwa ukuthi insizwa ake yeke ukushela ngamafoni phakela umthakathi Ushela intombi ngefoni igcina nci mshana wa Ushela intombi ngefoni igcina nci ubogcina nci mshana wami ushele ubogcina nci mshana wa ubogcina nci wemshana wami ubogcina nci mshana wami ubogcina nci mshana wami ubogcina nci mshana wami ubogcina nci wemshana wami ubogcina nci mshana wami ubogcina nci wemshana wami intombi ngefoni uzogcina nci phakela umthakathi siyabingelela nje asikenzi lutho siyabingelela bese sizobingelela ukubingelela nje kuphela asichaze futhi asisho ukuthi imali ingosi yethu emnandi kakhulu kusadliwa ngoludala emsakazweni ukhozi olumaphikophiko kusikiya ngengoma mlalele ekhaya ngiyathemba ukuthi ujabule usajabule asekho sodwa ke manje sesinogogo la sesihlezi nogogo nomehlo ohlola zona intombi ugogo umqadi usuka lapha na ke edududu uzala ke inkosi bakwethu inkosi umqadi uyabona ke iyona nkosi emphetheke leyo sihle naye ke njengamanje uyakumbulani ukuthi kwasayona intombi vele isuke edududu okay hayi kuhle kakhulu siyakujabulela lokho sothole mhlawumbe sizofakana nje imlomo ngezinto ezinhle ngoba sikhulu ngoba namhlanje niyakhumbula ukuthi usuku olukhulu namhlanje lokushaya kwendisho yebo angiphela sishayela umuntu nje sishayela umuntu ngempela oyiphathe kahle futhi ke ngendlela eyisimanga thothi ekhaya abakwazi ukumenzela bambonge bamkhulise njengoba usushilo ke bingelela sinogogo umqadi ake simbingelele simamukele ohlelweni siyakubingelela gogo siyakubingelela sawubona yebo hawu gogo kunamthelela muni ngempela ke ukuthi uyigcine uyintombi mangabe uyintombi yakwenu yini enhle ithelo nje zokuyigcina ithelo zokuyigcina ubuntombi ubuntombi izigcinile ize yothola umendo lapha intombi into sengizikhiphile eziningi ziyashada ziyagana ziyashada ngoba yini siziphethe kahle intombi kufunakala intombi fresh angithi nifune fresh nina intombi ke mina nginazo zifresh niyakuzwa lokho intombi khulumani jabulani phela nani nibahle nje intombi ngiphethe zifresh intombi awusuka bathatha manje ke gogo uma sibheka manje nakudala kusafana yini ukuyigcina kwamanje nokwakudala kusafana yini kuyafana phela intombi mayimisele mayizigcinile ngoba siyazihlola nje nazo zinothando mayingenalo uthando isheshe iphume
Asithola umlayezo ke manje ozowunikeza lezi intombi lezi ezilalele ekhaya nalezi intombi lapha umlayezo nje wakho njengogogo ohlolayo unomehle uthini kulezi ngane eziphethe kahle nesafisa ukuthi ziphathe kahle kodwa manje azazi zophuma ibhekephi. Hayi indawo ikhona mawuzophuma uyigcinile indaba ikuwena ukuthi uziphethe kahle kanjani uNkulunkulu futhi uhamba nawe akukhanyisele ngoba uziphethe uzimisele waziphatha ngoba nomsebenzi esiwenzayo uhambisana noNkulunkulu kunjalo ukunakala kwentombi nje kusokunakele konke naNkulunkulu kunakele. Uyabona ke mayizimisela intombi uyavela inhlanhla eceleni igane nawe uboti ngibona intombi lapha ya kanti uqhutshwa izwi ngemuva likaNkulunkulu. Kungesikho gogo ukugana kuphele sayisikubheke masikhuluma ngentombi gogo ngifuna ukuthola ukuthi uma ngabe usuke uyigcinile umuntu esifazane uyiphethe kahle ungathintiwe kufikela kanganani ezifeni sezikhona kule minyaka esikuyona. Hayi uyaphumelela ngoba usuke uzigcinile ayikho into ehaqayo eceleni uzimisele nje wena ukuthi ngimi la engimi khona kodwa ukwenza izinto ezingalungile uzokulahla kuNkulunkulu wenza okungalungile njalo udlebeleke kodwa mawuzimisele uyozafike. Gogo siyabonga kakhulu sikufisele nje nempumelelo ngomsebenzi wakho omuhle. Ugogo umqadi lo ke usuka le edududu ngaphansi kwenkosi ke umqadi futhi ke ugogo yena ozala yona impweni inkosi ewebusa njengamanje lapha nedududu umqadi nentombi iphuma ngaphansi kwakhona kwa inkosi umqadi lapha na ke edududu. Sibonge gogo besadla ngolidala usadliwa ngolidala emsakazweni uKhosi FM. Bingelela Thebekhulu ukhozi lonke abaphathi ngiyababingelela ngibingelela insizwa ngimbonela umkhulu noma ngeke ngibize zonke ngimbonela usomnandi sabeke njengekhekhele inyosi insizwa uphakela umthakathi oma yogadi osibiya ziningi insizwa emabhungu bingelela intombi ngiyabingelela kuKhosi FM sanibonana emakhaya. Siyajabula kakhulu umhlonishwa ukuba nawe namhlanje kulolu suku ongaka. Siyabonga futhi ukusenza lo mcimbi ube impumelelo kahle kangaka. Sifisa nje ukwazi ngaphakathi enhlizweni yakho ukuthi ukujabula kuthini ngempela ni umnyango, ukujabula kuthini kuwena njengobaba wekhaya onengane ekhaya, angazi ngakuchaza ngikuthini, osukelwe inhliziyo enhle wathi cha nami ngizoba khona lapha nabuka sihleli nawe uchitha isikhathi sakho sonke lokhu kusile sihleli nawe nenhliziyo yakho nje ende kumaciko. Sicela nje usichazele ingaphathi lakho ukujabula kwakho uthi kuthini namhlanje. Angikhuleke bingelela Studla Mavis kwisilo samabandla indlela mithi yamakhosi. Inkosi beyiphika beyazi inkosi phahla amalanga amabili elaseSwatini nelakwaZulu ehlangalezwe silo samakhosi unomthebe wethu nendlunkulu yonke yakwaZulu ngiyabingelela. Ngikhuleke emakhosini esizwe ngiyibingelela umhlonishwa uNdunankulu wesifundazwe
ubaba u18 Ntuli necabinet lakhe lonke ngoba konke sikwenza egameni likahulumeni wakhe ubaba uNtuli. Namhlanje sithokozile kakhulu ukuba ukhozi lusenze sibe ingxenye yalomcimbi omhle kangako loqalayo. Sikhuleke thina silalela lona ukhozi. Ngiyakhumbula ukuthi siseyingane kwakhona into ekwakuthiwa uClub 1000. 1000 kwakuse enkulu imali. Namhlanje bangakuhleka uma ukhuluma ukuthi abasakazi bokhozi babeke nje bazabalaze batabalasa impela belwa nje nokuhlanganisa 1000 elilodwa. Ayivale kwathiwa uClub 1000. Manje ukhozi ke liqala into entsha ke namhlanje enhle esithokozelayo. Umnyango wethu ubuye ube yicustodian yaloko ekuthiwa social cohesion, nation building nezinye inhlelo eziningi. Lolu hlelo eniliqalile luyangena ngaphansi kweinhlelo zethu zokwakha isizwe kanye nalo uhlelo lokuthi abantu abahlukahlukene ngokwama background abo balumbane babe yisizwe esisodwa. Njengoba nithi nje nishaya indishi ukulekelela intombi eziphethe kahle kodwa engenali ithuba lokuthi yenzelwe isiko lokuthi yemuliswe. Manje ke sithintekileke mangabe nifika ke kuthina nisichazela sase ke sithi egameni likahulumeni kaBaba uNtuli nohulumeni waGonke wesifundazwe saKwaZulu-Natal. Hayi phakathi inside sikhona nathi. Awu futhi nikhona. Phakathi inside futhi ke ngizoke ngibona impela ngizoke ngibona emayogadi. Namhlanje kuningi siyakubanga nje. Kuningi siyakubanga ngizenophakela umthakathi naye sezibala. Ngase ngingabe ngisazi ukuthi awu kanti kwakwenze njani la kaMpanza. Kusho ukuthi kuningi manje ke sithi inhlelo into eniyenzayo ke ukuqhakambisa into eyenziwa isilo sethu samabandla ukuvikela isizwe ngoba intombi zizigcine intombi zihambe ziyokhuleka emsamo wethu okusendlunkulu yethu. Lokho enikwenzayo nenza kona lokho kwenziwa imbube. Kodwa ke ngiyafisa ke Studla Mavis dadewethu ubingelela nokhozi lonke ukuthi hayi mina ngifaka inselelo. Ngifaka inselelo ukuthi ake nithi manikwenza ukuze ukuthi kuba nefootprint ebanzi ke sithi nje ngedistrict umeya ngomeya wedistrict akeze nezinsizwa zangakubo bese nikhetha nini intombi yangakubo kusho ukuthi ziyishumi nanye sezizonke uma sizothi ngempela sifuna kube neimpact bese umeya nomeya bakhe baziqoqela izinsizwa zangakubo bona nje ngakithi ogwini zikhona izinsizwa bakhona omseleko insizwa esithembu umuthi ayifike nje la ikakwe yabayo zikhona izinsizwa kuba bumbatha lapha yakwilembe zikhona izinsizwa omdubane zikhona izinsizwa o2 bullet nezinye izinsizwa nezinsizwa ezisuthayo zifike ziphelezela umeya nentombi yelembe zifike zasezululand ubaba uKhumalo eze nezinsizwa futhi ke bona basehlala Nkosi beze nentombi yaseZululand mhlambe sikwenze kube njalo kwenzela ukuthi ngoba manje izintombi ziningi kwisifundazwe sethu sikwenze nje kube ukuthi idistrict nedistrict ayize nezintombi nengoma yangakubo nezinsizwa zangakubo somnandi wesabeka niqoqa uZululand amajuba aqoqa amajuba umeyumbatha aqoqe wonke umthembu aqoqa amajuba nosoma business nezinsizwa bazoyithela indishi sibe yishumi nanye la bese ke thina ke njengohulumeni wesifundazwe sifake kuzona zonke namhlanje ke sithe ngoba niyaqala ukusho ukuthi nathi sifake indishini eyodwa kodwa ngokuzayo ziyishumi nanye indishi sisenaye ke umhlonishwa yebo ngiyajabula bashaya ihlombe kodwa ke okwamanje sombamba okwamanje sobe siqhubeke sibheke indaba enzezwe nomfuka Mkhize ukhabazela ugcwabeka sihlandla indaba zokubumbana kwehora le-11 kanti ke imizuzu njengamanje isishagalolunye nangu ulanga ngiyabona ukuthi hayi uyangivivela uyabona ngendlela ekumnandi ngayo ngathi isikhathi singasibuyiseli emuva sesithe u10 sixolisa kakhulu 11 cha bakithi inkosi yamgabhisa uthe mangabe siya endabeni besikhuluma la ngodaba lokuthi uyabona le ndishi lena ungathi ngafaka zonke izifunda ke manje ngase ngithi mina kuwena kuseyisiqalo lokho uyabona ngendlela le engaba impumelelo ngayo iyona ngempela futhi ke ezosinikeza umkhombandlela ukuthi hayi akuyisabalale le ndishi manje iye kwezinye ifunda isifunda ngesifunda size nentombi kanjalo sigcine zi11 indishi kunjalo Studla Mavis balalele emakhaya kunjalo Thebekhulu ngithe mina ngifaka inselelo zi11 imeya siqala la kumfaxaba uNonkosi eThekwini
sizibala zonke ke izifunda bakithi asikhethi sithi nje indishi la ukhosini asibe u11 ime ifike nezinsizwa nezintombi zangakubo ime ifike nosomabhizinisi bangakubo ime ifike nabanumzane bangakubo sibona indishi egcwala kuqala kodwa ke manje ngibona ngathi incane le ndlu kusho ukuthi ukhozi mhlambe liyosikhiphela ngale eCricket Stadium ngoba nezindishi ngibona ngathi zincane ngoba ngiyazazi mema sokuke wazithinta uthintela inye ibutton indishi lezi impela zincane kuyofuna ukuthi zithi ukuthi indishi ngoba ngithe ukhozi laqala ku club 1000 yabona ke 1000 namuhla ubonile nje ukuthi mayeza la usibiya ekade ngitshena ethi engihlebele ethi usibiya lo amaLamborghini anamapipe awu4 angithi yabona ukuthi insizwa zikhona insizwa manje ke sifuna ukuyigcwalisa indishi lezi kodwa ke umdlalo omuhle nje bakithi siyajabula into esiyenzelwa ukhozi Seyiphosile ngempela ke inselelo umhlonishwa uKhawula angazi uthini kwakho ukubona ukugabhisa cha ngoba vele sisiqalile ngiyacabanga isukile lalela isukile isuke ngempela baba isukile angazigabhisa mhlawumbe lakhe lokugcina nje mhlawumbe ungalinikeza izintombi la ngaphakathi nezintombi ngaphandle la yelo umsakazo mhlawumbe ngisho ke nje ukuthi ekwakuceliwe kuthina ngoba thina siza ngesicelo kwakube ukuthi nje iguqa lokuthi intombi ikwazi ukwenza umcimbi wa ekhaya ayilona ke lesizolethula ke iguqa naleli kikiza mama makhwele insizwe nabe mnandi nje ilona ke iguqa lomemulo leli lentombi ekhethwe ukhozi nombondo ke omncanyana nje sitheke ukuze kulekeleleke ekhaya kodwa ke kwakucelelwa iguqa sithokoza kakhulu umdlalo omuhle uqhubeke siyaqhuquzela ke nathi ngizile kuthiwa khona ugogo umqadi walapha emndenini wenkosi eZembeni sithokozile gogo ukuba nawe ukuthi uphakathi kwethu siyabaqhuquzela bonke onomehlo emakhaya ukuthi bayigcine kahle intombi kodwa ke ngiyagcizelela kulele belishuwa uThebekhulu ukuthi izintombi asiziqhuquzeli ukuthi zizigcinele ukushada siziqhuquzelela ukuthi zizigcine ukuthi nje kuhle ukuyiphatha kahle ziyakhula intombi ziyafunda zibe abameli zibe othisha zibe odokotela zibe onesi zibe izimbali zasemphakathini siziphethe kahle hayi for abafana umshado nje it's a plus kodwa asizigcinele ukuthi ziyoshada asizigcinele ukuthi zibonwe abantu bona bangaziphethe kahle cha sizigcinele sithazigcina ukuze kwakheke isizwe esihle esiphilayo sakusasa ngoba nakhona emandulo izintombi izimbali zesizwe nje ngaphandle ukuthi contact umshado ngawuzigcineni bantu abami kodwa nifunde ngoba oMEC bakusasa yinina sengiphetha ngiyafisa ukushuta egameni lomnyango siyafisa ukuthi sidlulisa amazenduduzo emndenini wakaMthethwa kababa umfowethu umhlonishwa uNathi Mthethwa ubaba uMthethwa ube ungqongqoshe lomnyango kuzwelonke cishe ikhawe embili eminyakeni embalwa edlule ngakho ke boNyambose bodingiswayo sithi nathi siwumnyango wakhe ubaba uNyambose sithi akwehlanga lungehli kodwa ke sinawo ke umndeni ngokujutshwa nokuthunywa undunankulu wethu baba uMphemba masisuka nje la sizobe sesiphuthuma khona ngoba kusasa ke usuku lokuthi ke bambeke endlini yakhe yokugcina sithi boNyambose ni duduzeke sinani Mhlonishwa umuntu omuhle Khawula Gabhisa sibonga kakhulu eminyangweni wezobuciko amasiko nezemidlalo bese naye khona manje nali iqhaza la impela elikhulu kakhulu nakuba sinenselelo ukuthi into ngathi sezimbili kodwa ke lokho hayi sesingabuye sikhulume lokho mhlambe off air ubala lo asambe inkasa ayilinga nomfula injalo kunjalo ngempela siyaqhubeka ngempela siphethe kamnandi ukhize eintanjeni sithi cofa lapho wekhize sithi cofa Khabazela ukhala kakhulu ngomfazi omnyama ukhize lapho uthi ngiyacela nidlalele ngoma yabona le ngoma ngathi right kakhulu usula namhlanje awusuka madoda kavelana gebele phekwayo sithi inkasa ayikulingani nomfula asigijimeni ngempela konakele manje ngempela uyabona ukuthi uhlele eduzane kwaleso sicathulo phambi kwakho awuvesana usikhahlele ngempela ususu sofa mawuphambi kwakho ususu yonke into phambi kwakho ngisho umuntu ophambi kwakho umqhelise ngoba ngempela konakele makuthi hlaba uhlabethu uwele phewevila konakele asambe khizi asambe Khabazela noma yini boza yami
Siyaqhubeka. Awusuka manje uyabona njengamanje sinensizwa lapha esiyazi kakhulu emculweni futhi ke insizwa singathi iwumholi weinsizwa uSomnandi uyasabe kufana nekhekele inyosi uThokozani umfowalanga hey umadoda cha kuhle kakhulu Sothole uyaphila Dumase Ngiyaphila shiya abantu ninjani Ngiyaphila shiya ba wena wasemlindeni Hawu mfowethu uyazi uthi ungena kanti besivele sidlala ingoma le yendishi mhlambe kunomlaleli ekhaya onga-understand ongaqondi kahle indishini akusize lapho Angithokoze Madevu wena kaMadela Sidumbu adla umlenze ngibingelele okhosini kubaphathi ngibingelela abalaleli bomsakazo lapho kufika khona umsakazo ngibingelela insizwa ezikhona lapha ngibingelela intombi ngithi nonke sanibonani mhlambe Sothole ngizokwenza kanje angibongele kakhulu umcabango osihlanganise namhlanje umcabango ke awudayise etolo ngeke ufice kepha into efica umuntu nje lele ebusuku noma ehamba ukuthi namhlanje ukhozi lungene lugxile ezimpandeni zobuthina zasekhaya kwimvelaphi yethu ukuthi intombi okufanele zibusiseke ngokwenzelwa umemulo namhlanje ukhozi lube ingxenye yazo masingalishaya ihlombe sishayile ukhozi ngabe sinomona Ngiyacabanga ukuthi kwakhalikhulu lokhu emakhaya naseintombini ngoba uma uhluleke endleleni uhambo lobuntombi usuyazi ukuthi ngeke uzofike lapho khosini uyobuza okwenzani uyintombi uma ungakwazanga ukuziqoqa wazigcina wayivika induku endleleni ohambeni lobuntombi kuze nawe kube khona la sikubona khona uvela khona njengoba namhlanje sihlangene ngentombi ezimbili intombi yakwagcwensa koNdimande intombi yakwazungu koGwabini Sibonga kakhulu sengathi lokho khosini kungenaba kufanele nemfino yentanga kwande kube kuningi njengoba ungqongqoshe ebekile ubaba ukhawula uGabisa ubeke into ebalekile ukuthi hayi akuvele kuhlangane zonke impela imeya nobani simbone uDulivi iviyo lakhe kodwa ke angibona abanyakaze ngibabona abanyomeya ngazi yona le yami umfoko Khumalo umntunga ngoba ayi ngeke ngimbone isihlangu siphula ngaphandle la ngaphakathi siyathokoza kakhulu sijabulile ukuthi sihlangane entweni yakithi enjengalena ingakho ngizothi wensizwa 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 illa imali illa imali illa imali illa imali illa imali illa imali yenzani yathenga yenzani yathenga yenzani yathenga yenzani yathenga yekele yondaba yekele yondaba yekele yondaba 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 yekele yondaba khulum yekele yondaba yekele yondaba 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 uyambona lo mama yo ayehlekisa ngamwe babo wena uyambona lo mama khulum ayehlekisa ngamwe babo wena uyambona lo mama okay ayehlekisa ngamwe babo wena uyambona lo mama ngamwe babo namhlanje sengane wena uyambona lo mama wena lo ayehlekisa Somnandi yasabeka two please wena uyambona lo mama yo ayehlekisa ngamwe babo namhlanje sengane nganu uyambona lo mama ayehlekisa ngami
Ivala. Somnandi wesabeni. Ngithe yini le? Imali. Ngithe yini le? Imali. Yenzani? Awubheke nje. Awubheke nje. Awu madoda. Awubheke nje. Awu madoda. Awubheke nje. Kunjalo nje. Abavele basondele ngaphandle. Kunjalo nje. Sayiphosela inselelo usotho. Kunjalo nje. Ayisondele insizwa nezintokazi izofaka nje lapha endishini. Walahlekile. Hayi. Wenzisa. Yine yezana. Nani ukuthola amandlakazi na. Enihamba nobhuti kuphaya umthakathi. Bathi nje bayithanda lento yokusapota kwezingane. Awuqhubeke into enhle, awuqhubeke umcimbi ephambili. Nami umpogwala kwisinamuva ubhuti uBB uthi ngemali yakhe ezoyibala nje manje ngokusheshsha. Uthi ubambekile akwazanga ukuthi afike kodwa uyawuthanda umcimbi ukusupport. Akekho ngaseni. One. Hayi balandele. Two. Osalapha. 1 2 3 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Sothole. Baba. Nawe Thabekhulu. Ey, kwaze kwamnandi namhlanje. Sijabulela ukuba nawe. Angiyazi mina lento le. Ngiyayiqala into enje. Kodwa manje into engixakayo phela sathi sivumelana sathi mina ngizohlala ngale intanjini amabhathini nina nikhulume manje Siyakubiza manje. Ningikhulumisa. Inhliziyo ayiphakelwa inhliziyo. Asifuna ungabona ubuhlobo lapha asifuna nani uMC wethu sasakhona kanje insizwa nazi lokuyitheleke ngemali lapha endishini baba. Hayi kunjalo cha angiqale nje ngibonge kakhulu kunina Thabekhulu nawe Sothole ukhona lapho nokhwabazele intanjini aphinda abe khona naye uPholoba ngalento enhle ngalendlela eyisimangaliso enitheni yafuna ukuyenza nathi nifika nikhuluma kwafika nje kumina ukuthi cha ayidingi nanokuthi ixoxe lento iyaphambili manje mase sifika nje kulolusuku sibona lento eyenzakalayo iyangijabulisa kakhulu ngiswele wona amazwi ngiyafisa nami ukube khona nje okunye engakwenza ngiphose ngenzeni ngabe ngiyenza kodwa ke ngithembele kunina ke yinini eniphethe abantu uyabo kodwa ke kubalekile kakhulu ukuthi futhi ngiphinde ngithathe ithuba ngibonge la ilist inde yabantu abasengamelela namuhla angazi ngempela ukuthi lo mcimbi ubuzoba yilento iyona yini na ukuba bafikanga so ngizocela nje ukubonga la ku MEC ukhawula ngibonge ko Dr 3 seconds uDr Mabalengwe bathe khona nophakela umthakathi mengaphosisi ngisho kahle ngithi angifuni mase ngikhuluma kuthiwa ithini manje le ndoda le uyalishaya ke ekhanda alidlalise ukhona la no Dr Bhidli no PG Gwala ihlobe kahle insizwa yiphi kade ngiyibona la ishayi uPG Gwala mengaphosisi noma kwade emmele hayi ungathi akekho ubengammele oho usomthetho shawudela ukuthi akaphumelelanga uyabona ke sengenza iphutha ke kodwa kulungile ngoba phela nikhona ukuthi nizongiqondisa ngiyabonga kakhulu somthetho ukuthi usimele nje nawe ngokunjalo ngizwile kuthiwa khona nogogo la umqadu nomehlo sibonga kakhulu ngayo yonke lento eyenzakalayo la namhlanje uNkulunkulu anibusise nje nala enithathe khona kwande ngaso sonke isikhathi kodwa ngeke ngavalike ngale intombi zethu ezihleli nathi la namuhla ngiyayibona iyathokozisa kakhulu lento ngizwile futhi nezinkulumo ukuthi kuhambe kwafikaphi baqalaphi ingani sila namuhla usithe usinenhlanhla gcwensa mengaphosisi ne benontombi
izintokazi uNkulunkulu abe nani konke enikufisayo nanoma yini enizama ukuyenza empilweni nikwazi ukuthi niye phambili kunikhanyele nje njalo nje akukho kunye engingakusho ngicela ukwehlela ngezansi Magayi. Sibonga kakhulu iphimbo likamphathiwe inhlelo lo kade likhuluma ulanga lethu wakacele Magayi. Sibonga kakhulu ngokukhuluma kahle kangaka ngamazwi amahle kangaka nomhlonisha wethu bese funa ukukhululeka bese fisa ukubona nje akuze ukhuluma hayi uselibonile inika lethu elisiphethe elibhinqa namhlanje. Uyabona ukuthi ufaka ithawula lamabhinqa uyabona nje siyibambile ngempela amabhinqa sanibonana endlini sanibonana weintombi kunjalo nje asophinde futhi kujike asambe siye ngomeni bese siyabuya futhi sithi janti lapha noMankwebevu siyaqhubeka nayo indishi wayisizwa ye ngahambe ezwe we baba ngatholisa manje singosingabo lapha unongoma ngiphethe unongoma ngapha uphethe udududu ngapha nakho ke gijima ntokazi phela ngamagagu nina ngiyanazi sukuma nje ukhululeke umcimbi wenu kushada nina namhlanje ubuntombi intenhle ayanyasi intenhle ngiyabingelela nonke engiphakama nokukhulu ukudlulisa ukubonga kuwona wonke umuntu obe ingxenye lolu hlelo ngibonge noNkulunkulu ngoba konke bengeke kuze kwenzeke ngaphandle kokuthanda nangokuvuma kwakhe ngiyabonga ukuthi ungithathile wangibeka kulesikhathi ngisayigcinile ngisazoqhubeka futhi ngizigcine lokho ngiyakuthembisa Ke ngizothanda ukubonga kakhulu kulokho esikwenzelwe uKhozi FM anginawo amazwi amaningi ngiyabonga anginawo amaningi hayi siyabonga kakhulu siyivala manje lento sayigqobha lezo sesihamba ngempela sehlanga uholoke ke sibonge kwinsizwa uma fresh okuyiyona ngempela nayo ebamba iqhaza kakhulu ngokusilekelela ukuthi yonke lento ibeyinhle kanje siyabonga fresh kwavele kwaba fresh yonke into indishi kuyaqhubeka bonakele akekho umuntu ongekho kuyaphithizela sinomhlonishwa waka Arts and Culture wa Sports Arts and Culture uMEC umuntu omuhle ekhawula basinikeza izinipho ezinhle kakhulu angazi ngabala ngithini na ziningi kakhulu izinto asenzelezwe namhlanje kanti futhi abantu baphelele bebelokhu bengene ngobuningi babo ikhulu naba angazi ngabala ngithini bebefaka nje endishini ngothando nangenhlonipho ayikho into engenzeki mangabe uZulu ehlangene behlangene namhlanje ke lapha M1 emsakazweni omkhulukazi uKhozi FM kunjalo ngempela besilapha ke M100 KE Masinga Road la emsakazweni uKhozi FM SABC sizo kwenza ke indishi umdlalo wendishi lona besidlalela intombi ezimbili eyodwa iphuma eZululand enye iphuma ngasedududu ngaphansi kwenkosi umqadi kanti ke enye iphuma ke ngaphansi kwenkosi ke amakhosi ematheni uyazi ke iZululand vele ke kuphethe amakhosi akwaZulu cha kube kuhle kakhulu kumnandi kakhulu sibonile insizwa zayidlala imali zayidlala indishi asimbonge umuntu omuhle ekhawula uMEC wezemidlalo ubuciko namasiko ovele nje nikela ngamagugu wadlala ngamagugu amabili kuzona zombili intombi yakhumbula ukuthi eqaleni wayithe uzophonsa esivivaneni entombini eyodwa ukuthi mayibona ukuthi hayi sezimbili lezi intombi lezi wavele faka ngaphezulu elinye iguqa futhi wayisuka lapho wafaka negrosa insizwa idlalile impela bebekhona no Dr 3 Seconds bekhona ke no Mabalengwe Professor Mabalengwe ophakela umthakathi ubaba ugwala wesinamumva laphana ke eNanda asimbonge kakhulu naye udlale kakhulu phela udlalile mfuthi ngiyacabanga mhlambi imali ayidlalile ayibaleki nokubaleka nokuviliyela nje kweintombi kukhona namhlanje ayikho into ebingekho kuhle kudelile intombi ezimbili ke ziphuma esijabule zimamatheka ngempela uzoyibonela ke nawe emlaleli okulandelayo